Dr. uGosiyenso Ramokgopa uthi izwe lisaqhubeka nezinhlelo zokulwa nokucishwa kogesi ngenhloso yokuwonga, nakuba inkampani ephehla ugesi kuleli i-Eskom iqalise isigaba sesithupha sohlelo lokucisha konga ugesi ekuseni namhlanje. We're staying the course in relation to the generation recovery plan, because that generation recovery plan is giving us the results that we desire, and we have accepted that there are going to be setbacks. Abantu bakuleli izwe baphawulile ngokubuyiswa kohlelo lokucisha konga ugesi. Dadewethu sibambe amakhanda ngale ndaba ye-load shedding ngoba manje sinenkinga enkulu yokuthi abasitsheli prior ukuthi ifike i-load shedding. So bashintsha amagama besitshela indaba yo-load reduction no-load shedding ngaphandle si-understand ukuthi usho ukuthini. uRamokgopa usexolisile kubantu bakuleli ngokubuyiswa kohlelo lokucishwa konga ugesi. I want on behalf of government and the leadership of Eskom to express our regret and of course convey our apology to the rest of the country, the fact that one, we're experiencing load shedding, and two, that we're experiencing the intensity of load shedding that we haven't experienced in a long time. Ungqongqoshe wezogesi ukuchithile ukuthi ukubuyiswa kohlelo lokucisha konga ugesi esigabeni sesithupha kungenxa yokucekelwa phansi kwengqalasizinda yogesi. We must not find any reason to manufacture explanations of why we are at stage 6 and point fingers somewhere else. We are the ones who bear the responsibility, and we are the ones who are going to illustrate to you how we are going to get out of this very difficult position. uRamokgopa uthi uhlelo lokucisha konga ugesi into yesikhashana nje futhi kungenzeka kuphelele isonto isimo sesibuyele kwesejwayelekile.